Sanibonani MC Menzisi bafowethu njengoba sike sakhuluma indaba yeMarch ezoba ngomhla ka-19 May ngoLwesibili. IMarch sesinqumile ukuthi izoba sePitoli eUnion Buildings ngoLwesibili ngomhla ka-19 May 2026. Njengoba namhlanje kumhla ka-5 ngalo lelwesibili ke lomhla ka-19 simema wonke umuntu ozokwazi ukusuka la kakhona aye ePitoli eGauteng. Simema wonke umuntu noma ngabe use Cape Town, KZN, Mpumalanga, North West, Limpopo, Free State, Northern Cape, Eastern Cape. Simema wonke umuntu ongakwazi ukusuka aye khona. Lapha ya ikhalo zethu sihambise kuPresident ngqo. Aziziningi ikhalo esifunayo. Sifuna uPresident ngomlomo wakhe athathe uDocket 375 awunikeza amaHawks noma awunikeza uGeneral Mkhwanazi namanye amadocket awu2 okuyiwona avulwa uSifiso Meyiwa evulela olamaphoyisa aphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Kukhona abanye abathi mabekhuluma la kuma social media bethi makukhulunywa ngendaba yeMarch iJustice for Senzo Meyiwa and all of that, bekhuluma indaba ukuthi umndeni kaSenzo Meyiwa awuhambisani, umndeni kaSenzo Meyiwa kufanele empeleni awungene kulento, umndeni kaSenzo Meyiwa uvuselwa amanxeba. Awekho amanxeba avuselwa umndeni kaSenzo Meyiwa ngoba awukazi uphole, uzobukho. In fact siphekezele wona. The mother of Senzo Meyiwa will be there, the daughters uSenzo Meyiwa nezingane sezikhulile zizobe zikhona, siphekezele zona. So siyafisa ukuthi wonke umuntu ongaba nesikhathi nongakwazi ukuthatha incwadi emsebenzini ikakhulukazi abasePitoli ngoba abaseGauteng ngoba kuseduze kakhulu, siyayicela isupport yenu. Noma singaba bangakike labo nje abawukwazi ukufika, as long as thina kukhona umndeni kaMeyiwa kuyona siuphekezele. Sithe asithathe le march sibeke khona ePitoli kulaba okufanele bebo zonke igangi lezi ezenza icala lika Senzo Meyiwa ukuthi namanje libe nje sisePitoli. We know all of them. Into esiyeleke laphana ePitoli iyodwa. Before silethe ikhalazo zethu zikhona insizwa nezintokazi okuyiyona ezisibhalela phansi indaba yama grievances and all of that. Kodwa ngaphambi ukuthi sisubmit ikhalazo zethu kuPresident, sifuna ukutshena umhlaba wonke ukuthi uSenzo Meyiwa washona kanjani. Sifuna ukutshena umhlaba ukuthi njengoba uSenzo Meyiwa abulawa yi38 kodwa enkantolo nencwadi kaDokotela iveza ukuthi uSenzo Meyiwa wadutshulwa yi9 mm. Sifuna ukutshela abantu ukuthi leyo nto oyenzeka kanjani. Sifuna ukutshela abantu ukuthi ubani wafika kwi-crime scene wathatha isibhamu okuyibusona esadubula uSenzo Meyiwa washiya isibhamu, washiya inhlamvu yesibhamu engazange yenze lutho. Sifuna ukutshela abantu ngayo yonke leyo nto leyo. Okuhleke ukuthi akekho umuntu osesikhundleni esiphezulu emaphoyiseni na uhulumeni nje wonke, akekho umuntu ongazi ukuthi uSenzo Meyiwa icala lakhe ligxotshwa kanjani ngenyawo. Leyo nto bayenza nje ngokukhulu ukudelela nangokukhulu ukungawulandela umthetho. Akekho ngazi. In 2016 in the Police Portfolio Committee in Parliament, General Phahlane stated and told the members of Parliament that the crime scene of the Senzo Meyiwa murder case, the crime scene was compromised. But akekho umuntu olandela leyo ukuthi who compromised the crime scene. Izolo lokhu kuyimadlanga kwi-ad hoc committee uGeneral Msikili kade ekhuluma nemember yeParliament ye-EFF eyitshela ukuthi umuntu ophazamisa icrime scene uyaboshwa. Now that we know ukuthi umuntu ophazamisa icrime scene uyaboshwa, uGeneral Phahlane mayithi icrime scene kaSenzo Meyiwa was compromised. So uma amaphoyisa ngempela efuna ukusebenza udaba lakaSenzo Meyiwa, the investigators, the leading investigators kulento ebizwa nge-cold case kule nonsense ebizwa nge-cold case unit okuyiyona ephethe icala likaSenzo, yindaba bengayi kuGeneral Phahlane bewubuza ukuthi General Phahlane ubani lo owacompromise
i-crime scene kaSenzomiwa simbophe, but they don't want to go that route. Secondly, kwinkabinde inquiry kunephoyisa kade liveza manje lithi lona batshenwa warrant officer Makhubo ukuthi warrant officer Makhubo watshelwa emehlweni ukuthi uma ke wasondela ku docket 375 ufana no he is as good as dead one, but abantu abafuna ukulandela lonke leyo nto. Ngicela ukunitshena nakho okunye olunye udaba esizolilandela enganza kwethu. Angithi niyazi ukuthi kuleli cala kaSenzomiwa sekufe more than 18 wabantu befa. Ngeke ngibabale bonke kodwa ngifuna ukubala nje labafana ababili mawukuthi niyalandela icala lika Meyiwa. Kunabafana ababili ababese mgwaqeni eFosloras ngo2014 ngesikhathi uSenzomiwa washona. Labo bafana babebabili babeyimele ngakuba, ngithi ngakubo phela. Ngesikhathi kuqhuma isibhamu kwenzeka lento eyenzeka, labo bafana bathathwa, labo bafana befuna ukuyofaka ubhalisa istatement. Bathi abafana zikho igebengu ezangena, babonile banqaba labo bafana ukuthi bevuma inonsense yokuthi kunezigebengu ezangena. Bakunqaba lokho. Oyedwa wadutshulwa labo bafana, oyedwa wadlisa upoison. So lokho sesikuphethe bonke lobo bufakazi. That is why we are going straight to the president ngoba siphethe ubufakazi bonke. Abanye ke bacabanga ukuthi siyahlanya, sifuna udumo ngokufa komunye umuntu. Abanye bayibesho njalo la ku Facebook na ku social media. Asinandaba nabo. Thina siphethe okuhle futhi okunye ukuthi senibonele kumadlanga commission ukuthi amaphoyisa ethu azigebengu kangakanani. Abaphathi bamaphoyisa senibonela ukuthi bayizigebengu kangakanani. Kodwa ke ngaphambi kokuthi beboshwe sifuna ukuthi kuqalwe kulungise lento kaSenzomiwa. So we are inviting even them to come to the march. If they want to kill us, they must come and kill us. Sizobe singenamuntu, asinama bodyguard nasinalutho, asinazo ngisho imoto. Well ke azobe khona amaphoyisa azobe egada imarch. Kodwa nje thina sigado, if they want to come and shoot us, we are still inviting them to come. Siyacela abafuthi niphume ngobuningi benu, sizobe sikho. Thina nje siyakhukhula manje, sibheke khona eGoli, siyohlalela ngakhona, siyolungisa ezinye izinto ezobe ithinta unimarch. Kodwa nje kwabazokhona ukuphumelela ngomhla ka19 uzobe kungesibili. Asiye lapha ePitoli, asisablutho, asinikele thina ngemizimba yethu. Uma befuna ukusibulala besibulala ukuthi sifuna ubulungiswa for uSenzomiwa ngoba sebe ngaphezulu kuka even uadvocate Mngomezulu is one of the people ofele ukuthi ofele ukuthi ufuna ubulungiswa ngecala lika Senzomiwa. Ngiyazi ukuthi abaningi benu bazi ukuthi advocate Mngomezulu wavele washona nje ngoba wayegula. That is not true. Advocate Mngomezulu was killed ngenxa ukuthi ufuna ubulungiswa ecala lika Senzomiwa. Nathi sifuna ubulungiswa, we are free to be killed if kufanele kube kanjalo. Kodwa ke siyacela ukuthi ni share le video, ni comment, ni share, ni thumelele nakwezinye indawo, ni share le information ukuthi ngomhla ka19 asiphelele nePitoli. Sithe asise ePitoli kumengameli eUnion Buildings la khona angithi umengameli wethu usanda kuthatha elinye icala kulamazwe amabili phakathi kweIsrael nePalestine. Usanda kuthatha elinye icala usanda kuthatha elilodwa lawo mazwe walisa kwi-International Court ekhala ngokuthi alibenzi ubulungiswa. Ngoba ekwazi ukwenza leyo nto akakwazi ukuhlulwa yicala lasekhaya esikhalaza ngalo, akakwazi ukuhlulwa icala lasekhaya. Siyabonga kakhulu bafuthi, angifisa ukuba mude kakhulu. Siyabonga.